Bafowethu ubunkunzi nomntalapho nobunsizwa kumaskandi buyohlezi bukhona. Le nkulumo ngiyithathela inkulumeni zabantu seyivele zasabalala einkundleni zokuxhumana besola umthandeni ukuthi ke uyagadla kule nkulumo yakhe ayiposte ekhasini lakhe ke lapha ke la kwa Facebook. Bafowethu angamukela abantu abaqala kusijoyinela lekhasi ngithi sanibonana. Nayi le nkulumo uthi umthandeni ke la akusithina sonke ke lapha ke esinesikhathi ke sokudlala uthi siyasebenza 24/7. Kusho ke lapha ke umthandeni Ngcome elisho Mpoma Manqele siyazi ukuthi u24/7 ngeyingoma yakhe etrenda ukubhubha njengoba ke sibonile ke ukuthi yenza amawololo lapha ke inkundleni zokuxhumana kanjalo ke na ku TikTok kanjalo na kwa YouTube kanjalo na kwa Spotify isibreak ama record amaningi ayikade futhi ke lapha ke angawakhe yena futhi umthandeni okuyinto kwele enhle kakhulu. Kodwa ke naku la sikhona abantu abaningi ke bathi le nkulumo kaMthandeni ke iwukugadla iwumntalapho uma uyikubukisisa kahle. Mina ngifuna ukuzwa kuwena Mbula semakhaya ukuthi ke ucabanga ukuthi ke ngabe umthandeni begadla yini la noma nje insizwa bisancokola ngengoma yayo ethi siyasebenza 24/7 ke lapha ke njengoba ethi ke akusithi nasonke esinesikhathi sokudlala. Bafowethu le nkulumo abantu abaningi bayihlaziya ngendlela eziningi. Ngifisa ukuzwa la kwisiqiniseko esemedia ukuthi kuthini kwakho ukuphawula lapha na kwi-comment section ngalo daba nanti egcokama lithi akusithi nasonke abantu abanesikhathi sokudlala siyasebenza 24/7. Bafowethu ngicela sidibaneni kwezinye engizokwenzela zona.